Mina ngiyanitshela, mina niyongizonda, niyoze ningithande mina. Uyabona, ngathi uma nginitshela ukuthi njengamanje asinabo ubukhosi kwaZulu, nginitshela nje ukuthi njengamanje asinabo ubukhosi thina. Nangithuka, nangithuka, na nenzo live, na nasho yonke into. Kodwa mase nibuyela ke nje emaqinisweni ke, sinabo yini ubukhosi thina? Thina sagunyulwa thina ngokulala kwaMdlokombane, ngokwebusa kwengonyama uMdlokombane, sahlutshulwa. Asinabo ubukhosi, sihambaze thina, sihambaze thina. Avele avumbuka labantu esibabiza ngamakhosi, bavele bavumbuka. Isizwe sonke, umhlaba wonke uthi we are fully behind uMkhwanazi, ngoba uMkhwanazi udalule ubugebengu nobuqhophololo obenziwa ama-political leaders alelizwe. USenzo Mchunu ucorrupt, uhlangene nezigebengu, uhlangene nama-drug dealers Senzo Mchunu. Avela avumbuka labantu esibabiza ngamakhosi, bavele bavumbuka esithubeni, bathi bona they are fully behind isikhohlakalo esiwuSenzo Mchunu. Hamba uSenzo Mchunu wayolayisha imali emasendeni laphana, bavumbuka sebehlangene laphana, sebeshaya iy'thombe, sebethi bona they are in support of isikhohlakalo esiwuSenzo Mchunu. Labantu enibabiza ngamakhosi, kumanje sijuluke esimanzi sinoNgizwe Mchunu nezinsizwa zonke ophakela umthakathi, nazo zonke izinsizwa. Sijuluke esimanzi, sihlukunyezwa amaphoyisa ngapha, sihlukunyezwa zitabane ngapha, silwela izingubo zobukhosi. Kuvumbuka amakhosi athi wona supporta isikhohlakali, isigebengu esiwuSenzo Mchunu. Ngapha thina silwela wona, sithi ingubo yobukhosi mayingadlali itabane. Athuli tu amakhosi, awasho lutho, awafundisi isizwe mayelana nemvunulo yesizwe, awafundisi, awenzi lutho, awasho lutho, awakhuzi chilo, awakhuzi manyala. Avela avumbuka esephulula izisu eyigcwele imali kaSenzo Mchunu, aqhamuke sethi wona they are fully behind uSenzo Mchunu. Kusho labantu esibabiza nge-leadership yethu, ekufanele ngabe they are fully behind i-justice yokuthi ikhohlakali eyifana noSenzo Mchunu eziletha ama-drugs la ezweni, ezicompromise i-justice system yezwe, eyicompromise i-justice system ye-South Africa, zivumela ama-drugs, zivikela iy'gebengu. Lamakhosi, lamakhosi iy'ntithibala lezi, iy'ntithithi, iy'ntethe zamakhosi lezi, zivuka zithi zona zisupport isigebengu-ke, zithi zi-behind uSenzo Mchunu. Ngivumeke mina ngumfo wamakhanya, ngithi nginenkosi, nginalozo zinja, ngithi nginenkosi-ke mina, nginalabo doti laba ababusa ngezisu. Shit man, singomakhanya, ngeke usibone silandela le mgodoyi le, ngeke usibone. Akusiwo amakhosi lezinto, izinja nje. Sicabangela izisu, ayicabangela isizwe, cabangela izisu. Zilambile lezi zinja lezi. Wakwayibona inkosi elambile? Busy zehla zenyuka, ziyahenquza lana, zingqongqoza ema-ofisini epolitiko ANC, zifuna ukukhokhelwa ukuze izohide amanyala, zisupport ushit. Lezinto lezi eniyibiza ngamakhosi, manithi oMax badelela amakhosi, oMax bathuka amakhosi, imaphi lo makhosi? Imaphi lo makhosi? Ngoba oMax bathuka imigodoyi nje, abathuka amakhosi. Uyazi inkosi wena? Ngithuka, ngithuka amakhosi mina noma ngithuka imigodoyi? Ngiyagidakelwa mina. Singomakhanya so far asikakawathuka amakhosi, sathuke imigodoyi, imikhanqala, izinto ezilambile, asikawathuka amakhosi, sathuka izinja nje ezilambile ezihambe ingqongqoza ehenquza la ema-ofisini o-ANC nawe enkatha. Asikawathuka amakhosi nje, ngoba inkosi siyayazi ukuthi yini inkosi. Asikawathuka. Wathi uMdlokombane before alale, wathi uMdlokombane lo 30,000 eninginika wona nicabanga ukuthi sengizonikhotha izinqe. Wathi uMdlokombane thathana amasimba ka 30,000, angeke ngiphile ngo 30,000 mina. Wathi ngeke mina ngidayise ngefa lo baba omkhulu, ngidayise ngenhlabathi yamakhosi, ngidayise ngomhlaba ngenxa ka 30,000 eningiholela wona. Kusho uMdlokombane wathi fusek indaba yama politician afuna ahenquzayo afuna ngidayisa umhlaba ngoba nakubaza ukuthi bangiholela u30,000. Wathi uMdlokombane ungaphila ngo30,000 wena kuyiposition akuyo uMdlokombane, nimholela u30,000. Nayo ke inkosi, nako ukukhuluma kwenkosi, umuntu ekuthiwa nje wakwaba inkosi kwaZulu, naku ukukhuluma kwakhe, into engancengi, into engakhothi izinqe zosopolitiki. Hambe yolalela uZonda Amagwala laphana, uyozwa ukukhuluma kwenkosi ukuthi inkosi ikhuluma kanjani. Hambe yolalela izinkulumo zikaZonda Amagwala usimakade samakhosi, hambe yolalela izinkulumo zakhe, uyozwa ukuthi inkosi ikhuluma kanjani, inkosi yesizwe. Hambe yolalela uzwe ukuthi ikhuluma kanjani inkosi. Hayi lamasimba lawa enilona isifunza wona nithi amakhosi. Singomakhanya sikawathuka amakhosi, sisathuka imigodoyi nje izinja. Amakhosi asikakawathuki ngoba amakhosi awahenquzi, amakhosi awancetheza, amakhosi amakhosi ancethezayo awancetheza amakhosi. Zithi zisupport uSenzo Mchunu, okusho ukuthi uNhlanhla Mkhwanazi nobufakazi abukhiphe wabeka obala, okusho ukuthi akahamba esihogweni. Hayi bafana bakithi, ayisizalelwe yinje endlini kaZulu. Hayi izitabane zihudula imvunulo yamakhosi, athula athe du kulwa thina.